Nginokulalela nje ezinye izinto zixoxa ngabantu sixoxa nje uthola ukuthi ixoxa amantombazane noma ngabafana mabese beyixoxela nje kunento abeke beyisho ekakhulukazi amantombazane ajwayele ukuthi esikhathini sanamhlanje itshitshi alisekho kodwa itshitshi intombazane nengane eyodwa. Ngiyacabanga futhi ukuthi bakhona futhi abantu abakholela kuleyo nto leyo uma besuke beyilalele nje beyizwa, kodwa mina ngokwami ukubona nje ngibona ngathi lawo mazwi amazwi nje asuke kuamazwi okuyiduduza, kodwa kahle kahle amajiji akhona kuwukuthi-ke ngenxa ukuthi sisendaweni la khona esiphila khona impilo esheshayo akulula ukuthi ungavele uhlangane nje nomuntu okuthi uyitshitshi esikhathini sanamhlanje, kodwa bona bakhona kuwukuthi sebembalwa. Ngiyake ngithi-ke mina ukuyiphatha komuntu wesifazane kukodwa, umuntu wesifazane usuke eyiphethe kahle ngesikhathi engakazali noma ngesikhathi engakalali nomfana, ilapho-ke ese sibale khona ekutheni uyiphethe kahle. Kodwa mase ezalile wanengane noma ngabe unengane nje eyodwa, leli record lokuthi uyiphethe kahle lisuke seliphelile selingasekho. Akukhathaliseki ukuthi sizama ukunakelisa sithi hayi wadlala umfana nje wayengazazi ufunani, ayisebenzi lonke leyo nto leyo. Leli record nje lokuthi yena akasekho ngapha kubantu abayiphethe kahle lisuke selikhona lelo record lelo, usuke engasekho nje. Sisuke singekho ngempela isidingo sokuthi senze ngathi yena ungconywana, usuke efana nje nentombazane enengane ezimbili noma ezintathu. Umehluko kuyena ukuthi nje isuke iseyodwa, kodwa nje asuke sengasenalo le record lelo lokuyiphatha kahle, lisuke selanqamuka nje ngaphandle uma ukuthi umuntu wadlwengulwa. Ilokho kuphela singaku-understanda, kodwa uma engadlwengulanga nje lisuke selingekho lelo record lelo.